Yebo. Hayi njalo ejik manje. Hayi mkhulu. Awuthina mfethu awusithintele phela nathi sina sihobaba. Isukile 084 363 5362. Danko. Yebo. Hayi njalo ejik manje. Right yours. Sunday I'm going to be dealing with something very important. Ngifuna ukukhuluma nobaba. Wena asenzeni kanje. Baba, ngifuna ukuthi singene ngomsamo lento. Zonke izingane, nina abantu izingane zenu enizamkelile kumsamweni. Enizamkelile nayibika nazenzela izinto zasemakhaya kini. Ngizwa ngithini? Nina enenzele izingane zenu izinto zasemakhaya kini. Obviously mawadolobolile wakhokha wenza yonke into nani. Come on, I'll include you now. Because into engizobe ngiyikhuluma this Sunday, the 9th of March. It's a special day to me, Baba. And I'm going to fuck shit up so badly. Ngoba ngifuna bonke laba abantu abakanjalo bangifonele 084 363 5362. Ngizobe ngicuphile emshana ngendlela engingazi wayibona. Ngoba ngifuna ukucupha lezi ingquza lezi ezama ukwenza imali. I need to teach them a lesson. Is what it is. And this show is going to be very different. It's going to be very different. I'm not going to tell you anything. With a very different show. And kufuna ngisho nalaba obaba abahlukumezekile. Labo baba banenhliziyo ezibuhlungu ngengane zabo. Baba sikhuluma ngomsamo manje. Semsamo la siyakhona. Nezingane zenu. Ukhumbule ukuthi umtsinsi wokuyimilela yise nonyoko. Alingukhohlwe lokho. Baba wakho plays a very important role. I'm going to be releasing a hell of a long range of Vukani healing packs. Obviously. It's intentional, bro. Yonke into engiyenzayo yenza amabomu. It's very intentional. Senza ngamabomu. It is what it is. Ingane zabantu dala zifuna ukwelashwa. Dala zifuna ukwelashwa. Ingane zabantu azikaze zibone izingane zabo. The first person engizokhuluma naye the first person engizokhuluma naye I forgot him too. Let's keep it as a surprise. Someone you know who's also been through lento yokudeprive ingane yakhe, who's been through the pain yongayiboni ingane zakhe, who's been through the pain of going in and out in it. Angazi lutho mina ngizithulele. I'm just the host. Sunday I'm a host. Hey bafana bami, nawe singakwazi, nawe ungakazi ukukhuluma nami odlula kulento 084 363 5362. Awunayo imali, awunayo airtime, WhatsApp 084 363 5362. Danko.